Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukeli ukuthi manzo sekutshela zona indaba efika ngasuke isikhathi umlandeli womculo wamaskanda lapha ke uthi ngempela ke uncoma yena ke ukhuzana ngokuthi ke ebe nawo ke umhawu okanye inzondo ke ephinde ebe nayo ke lapha ke iqiniso njengoba ke ehlanganele lapha ke naye ngempela ke umthandeni ke umfana Manqele washo ngempela lezi zinto ke ayishilo ke mbukeli ngizokufakela yona ke i-video nangu ke umlandeli ke womculo wamaskanda ichaza kabanzi ngakho ke okushuke uyena ke ukhuzana isikhathi ke behlangana nalo ke igcokama elisha lapha ke eGoli. Siyabonga. Uyabona bafowethu, ukhuzane unenhliziyo embili yeqiniso. Ngimthandela lokho ke mina ukuthi cha kancethezi. Kuthi uyizolo ke bafowethu lapha yama uphuma eJulisi la ngaseJiphi nje ngaseJosh Kgokgo udibane naye umthandeni wamtshela emehlweni ukuthi ke uyaqala yena ukubona uGoliath onemcondo ofaka amaphaca amachana ka10 rand labizwa ngamaquantum emtshela emehlweni ekuthiwa licasuka uligcokama limbuka esendlula kukhuzane limbuka kabi laswela amandla okumshaya kuthiwa ngoba lisabe lentibane le ngoba kuthiwa lokuthibela bekum escortile ukhuzane ngemumva kuhamba naye mayisho lenkulumo.